Yipho ithandile? Ha? Zonke ziyamangalisa. Uyayithanda le? Zonke ziyisimanga. Sihle kakhulu. Yabo? Nale ngiyithandile. Kalindi, manje ucebo obungaka ubuthathaphi ngempela ungitshele. Ngibebile. Sonke lesikhathi kade ubancenga abantu ukuthi bakunike izinto wona ngiyakwazi. Manje usuyeba. Baba, umama uyasidlalela nje. Bonke lobu bucwebe buqashiwe. Akunandaba ukuthi impahla noma abantu, akanandaba lo muntu lo. Usuqedile ukukhuluma? Hayi ke. Ubucwebe sinabo la ekhaya buncane. Angeke benele nhlobo. Kule mizi ecebileyo bagqoka ubucwebe bedayimane. Idayimane la ngempela. Ngabe sinalo thina? Cha cha. Yingakho ngithenge konke lokho emakethe. Yazi noma kuthiwa kungenzakalani, ngeke usoze uneliseke. Awuyeke ukumumuza, hey? Wena waphuma futhi la endlini. Ngizokwenza isiqiniseko sokuthi uyayisola. Angikutshelanga ukuthi ungaphumi. Wena wahamba mani. Wena ke ngikutshelile ukuthi mgadi angaphumeli ngaphandle. Wenzani? Uphumile angithi? Ayi ma, imina othe akahambe. Uhambe wayolanda imali yekhekhe. Ngempela lungileke. Kodwa ukusukela manje kuyaphambili akasaphumeli ngaphandle. Kumele ahlale la umgade, ha? Hey. Sondela la, waza, waza. Uzokhetha na okuthandayo. Waza uthathe okwakho. Ubucwebe bani lobu? Usho ukuthini ngalokho? Ngiyephathini kwa-AJ mina. Kalindi, siyamhlonipha, yingakho phela siyemcimbini angithi. Asikho isidingo sehabe elingaka. Kodwa kufanele siye. Uyabona nje siye emcimbini wakhe ngoba kufanele sibonakale. Uma sibonakala sigqoke kanje kuzofika othile asinikeze ingubo asicela ukuthi sihlanze. Ngikubonge kanjani ngalokho okwenzile? Ngishade. Kungcono uma singayi inhlobo nje. Ngiqonda ukuthi wena ungahamba, mina ngizohlala ekhaya. Ha? Kungani kuzomela usalele ekhaya? Oh, cha cha cha. Ufuna ukufona kahle uwedwa akunjalo? Ha? Ungamoshi impilo yakho ngokuthatheka ngomfana ongamazi nokumazi. Hayi anti akunjalo nhlobo. Oh, uqamba amanga nakimi. Ngikwazi kahle phela wena. Unkulunkulu wami yekani ukulwa. Ma, kahle. Uzohamba nathi. Yini inkinga ngobaba? Lila, uyazi ukuthi ubaba akathanda ukubukisa. Mhlawumbe uhambile wayebheka. Zama lokho. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo-7 ntambama njalo ngoMsombuluko kuya kuLwesihlanu on yours truly Zizonke Sisonke DStv channel 169.